Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela ndlalifa yezulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga ke kakhulu uNkulunkulu kuba siphi ithuba kuba sikwazi ukuphinde sihlangane futhi namhlanje sizobukisana izwi likaNkulunkulu. Ngaphandle ke kokuchitha isikhathi ngiyacela ukuthi ngigoqe ngikhuleke bese siqhubeka nenkonzo yethu. uJesu Kristu inkosi. Baba egameni lika Jesu siyazithoba phambi kobuso bakho ushilo Nkosi Jesu. Wathi uma babili noma bathathu behlangene egameni lakho usukhona phakathi kwabo. Matthew 18:20. Sihlangene ke Nkosi manje njengoba sesishilo sathi uJesu Kristu inkosi, sibonga ukwazi ukuthi uphakathi kwethu, sibonga ukwazi ukuthi uhamba kanye nathi, sibonga ukwazi ukuthi uma uhamba kanye nathi sinezimpi. Siyakhumbula uhamba nabantwana bakwaIsrayeli bephuma eGibhithe zabangakanani izimpi. Pho singebe nazo thina kanjani uma uIsrayeli eyisithunzi sebandla elakheka kwizenzo chapter 2. Siyakubonga uNkulunkulu wethu. Siyakubonga sikunikeza udumo ukuthi noma singaba nazo inkinga kodwa siyanqoba ngoba usitshelile wathi amaGibhithe siwabona namhlanje siphinde siwabona. Siyakubonga uNkulunkulu wethu nomusa. Ngikhulekela ngicelela lo naloyo olalele lo mkhuleko nezimpi ukuthi umnqobele njengoba ukhulumile kwabaseKorinte bokuqala chapter 15:57. Wathi makabonga uNkulunkulu sinika ukunqoba ngendodana yakhe uJesu Kristu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga uthando sithande ngalo. Singayapi masisuka kuwena? Singayapi ngempela? Singamthola phi uNkulunkulu osithandayo? uNkulunkulu osithandile wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa. Kodwa singamthatha phi? Siyabonga Nkosi ushilo. Wathi ubani nakungifanisa naye isifanane? Ubani nakungiqhathanisa naye silingane na? Siyabonga. Akekho noyedwa kulomhlaba nakwelizayo. UNkulunkulu uJehova Sebawothi wasinikeza indodana yakho uJesu Kristu inkosi yethu. Wasinika okolibo lwakho umoya ongcwele. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Siyabonga ngaphandle kamoya ongcwele silutho. Ingakho ngisho ngithi haleluya, haleluya. Haleluya ungcwele, ungcwele Jehova Sebawothi ungcwele. Ungcwele umhlaba wonke mawububona ubungcwele bakho. Sisebenzise sibe ngcwele bese bebukela kuthina. Basilandele ngoba thina silandela wena. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu. Banathi kule nkonzo ngiyakhuleka ukuthi abagulayo baphilise. Elula isandla sakho Nkosi. Makhona ungazizwa kahle emzimbeni noma unesifo, ngalomkhuleko ngiyathandaza ukuba khululwe. Ngoba ushilo kuIsaiah 53:5 wathi ngemvimbo yakho siphilisiwe. Baphilise Nkosi, wenzele igama lakho udumo. Ngoba akekho omunye ophilisayo wena wedwa Nkosi Jesu ngegama olinikeziwe. Asinalo elinye igama phansi kwezulu esilinikeziwe singasindiswa ngalo. Asinaye omunye umuntu phansi kwezulu esimnikiwe insindiso evela ngaye wena wedwa Nkosi Jesu. Ngiyacela uwenze umsebenzi, beka isandla phezu kwalona loyo njengoba usahamba emhlabeni. Wasibeka isandla phezu komkhwekazi kaPetro wasuka umkhuhlane. Namanje noma ubani olalele lenkonzo akaphiliswe ngoJesu Kristu inkosi yethu ngiyacela. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga siyamdumisa uNkulunkulu wethu bangcwele. Kumnandi. Kumnandi ukuhamba noJesu. Kumnandi nokuxoxa naye. Ngiyambonga uNkulunkulu ngevangeli anginikeza lona. Ivangeli lokungancethezi. Ivangeli leqiniso.
ivangeli engancengi umuntu ngalo. Uyalithatha ufuna ukulithatha, aliyeke ufuna ukuliyeka. Ngiyadabuka nje ubuyophaphama lapho kube kukhona ukukhala nokugedla kwamazinyo liyekayo. Into kufanele uyazi nje mntaka baba yodwa, uyobuwedwa uzubuhlungu esihogweni. Ubuhlungu obuzwe esihogweni ubuzwa wedwa, hayi nomunye umuntu. Ngokunjalo nobumnandi obuzezulwini ubuzwa wedwa, hayi nomunye umuntu. Ilona loyo besezulwini obezizwela yena ubumnandi bakhe. Ilona loyo besesihogweni obezizwela yena yedwa ubuhlungu bakhe. Ngakho ke ngiyakuncenga woza kuJesu. Woza kuJesu wena ku YouTube ukhona umkhuleko wabaseRoma 10:9. Vuma uJesu. Vuma uJesu ushemva kwami kulo mkhuleko. Wena usekhalezi ukhona umkhuleko okuvuma uJesu ukuthi uyinkosi. BaseRoma 10:9 isho ngikuthumelele mawungenawo. Vuma uJesu. Mvume. Mvume. Ngoba khona isikhathi lapho zonke izilimi ziyophoqeleka zimvume kube inkazimulo kubaba. Kobe kungasabasizi. Kobe kungasabenzi bakholwe. Kodwa bobe bephoqwe isimo. Thina masimvume singaphoqelekile ukuze nangalelo langa kuyoba injabulo kuthina ukumvuma uJesu Kristu inkosi. Hayi asiqhubekeni. Ngithi mina phikelelana ukungena ngomnyango omncane. Bafowethu asiphikeleleni. Akulula. Inyama iyalwa kodwa umoya uyavuma. Akulula kodwa siphikeleleni. Sho njalo inkosi uJesu. Ithi baningi abahamba ngendlela ebanzi kodwa bayingcosana abayifumanayo ngomncingi. Iyafunyanwa kodwa ifunyanwa usekuleli. Ifunyanwa usekulomhlaba. uNkulunkulu usenzela umusa ngendodana yakhe. John 14:6 eyindlela neqiniso nokuphila. Ayakhona oyedwa ozoya kubaba wakhe kodwa uhamba ngendodana. Siyambonga uNkulunkulu ngevangeli asiphela. Nanginamahloni ngaleli ivangeli. Noma bengangigxeka, noma bengasho konke abafisa ukusho, ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga izinto zojika. Ngiyobe sengijabule bekhala. Lapho kukhona ukukhala nokugedla amazinyo. Okubuhlungu ukuthi bobe ngasekho ukuphenduka. Hayi kobe kungasekho. Abangigxeke nje basho konke abafisa ukusho, bangakhela umqhele wami ezulwini. Sekukwena ke nawe ukuthi uma bengigxeka uyakuthatha ukugxeka kwawo. Noma uthatha izwi likaNkulunkulu engikunika lona. Ngoba mina ngikunika izwi kuphela nje. Angikunika okunye. Angikunika amanzi, angikunika uvaselina, angikunika ithawula, angikunika idwedwe, ngikunika izwi likaNkulunkulu. Ngikunika igama lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithi biza lona lodwa uthi uJesu Kristu inkosi. Hamba ufunde wabaseFilippi chapter 2 verse 9 kuya ku11. Ilelo gama engikunikeza lona alikho elinye. Ngoba alikho elinye isindiswa ngalo phansi kwezulu. Akekho omunye insindiso eza ngaye phansi kwezulu. uJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Uyathanda ukusinda na? Uyathanda ukusinda na? Vuma uJesu ukuthi uyinkosi yakho. Ngokukhuleka emva kwami abaseRoma 10:9. Number 2, vuma izono zakho. Zivume mntaka baba. Kwakumnandi uzenza. Namanje kusangaba mnandi futhi uzenza. Kodwa umvuzo wesono ukufa. Umvuzo wesono ukufa. Athi uNkulunkulu ubhekana. Uma ningenzi njalo, isono senu siyakunifumana. Ufuna ukufunyanwa isono noma ufuna ukufunyanwa umusa? Thatha isinqumo. Jesu ngowakho. Jesu ngowethu. Wasifela sonke. Phikelela ke mntaka baba ukungena ngesango elincane. Hayi phikelela. Mina ngizokunika ugqozi. Akulula kodwa phikelela. Phikelela. Ngithi kwakumnandi uzifaka la usuhluleka ukuphuma khona. Kwakumnandi uzibona uyisoka. Kwakumnandi uzibona uyintombazane ethandwayo abesilisa. Wazifaka enkingeni. Kunzima ukuphuma kodwa phikelela.
ukuphikelela wazifaka enkingeni mhlambe lo muzi ohlezi kuwona wonke wakhe ngemali engcolile kufanele uphume kuwudilize ushisa kunzima kuthonga busehli ivangeli ulitholile mhlambe kwamoto ohamba ngayo kwaphuma isidumbu usaba abantu ukuthi mayingasekho kuzothiwa idliwe cha izobe engadliwe uzobe ungene ngesango elincane awukwazi ukungena nayo iTV yona wayithola kanjani abayilandanga nje abafana komunye umuzi basebezokunika ngoba nakho akho umuntu ozohamba engena imizi ngemizi azo-identify uyayibuka nje nawe ihlalo zona akuzona ezomlutho ngiyabuza akuzona ezomlutho amakhethini wona wawatholaphi indwangu yaphuma kanjani esitolo awuthenganga amayadatize basebenezezela wathola imali eceleni afuna ukushiswa lawo makhethi mina ngisho amakhethini asendlini yakho manje lokhu sikhalela ke uthi uyathandaza usizakala uzosizakala kanjani uhlezi endlini enamakhethini antshontshiwe uzosizakala kanjani ulala ngoblanket owantshontshwa uzosizakala kanjani ngiyabuza mina umbhede owuthola ngendlela engafanele noma isikweletu sawo usiqedanga hayi ngiyabuza mina so manje siyasifuza sonke nje ukuthi asikhuleke izinto kuwena zenzeke zizokwenzeka kanjani uhleze esonweni ngiyabuza mina zizokwenzeka kanjani uxhuma inwele ekhanda lakho uyathandaza kodwa kwenzeki lutho unganixhuma inwele sesibezwile abaningi befakazi bethi uma ukhuleka ungalimbozile ikhanda ungowesifazane umkhuleka uphendule mina ngithi noma ungamboza ama-extensions lawo ngeke uphendulwe susa ama-extensions susa izinzipho ezipendiwe susa izinzipho ezixhonyiwe mina ngithi asusini susa yini umshanelo emehlweni akho ususa umshanelo kula mehlo ngathi uxhume wena inkophe usuze wasusa nje amashiya uNkulunkulu ade kudale kahle wakunikeza amashiya wawasusa usuyadweba ngepeni ame ngalendlela efuna uwena kanti ngempela uzobona nini ukuthi wena ikubambile inkanuko uyenzelani lento uzenzelani ube muhle ufuna abantu besilisa kanti uNkulunkulu bekwenze wamubini wena uzothini mayithatha lokhu kuphila kwakho ngoba uyamhlaza uyamsola kwake lwasho nobumba kuloyo walibumbayo ukuthi wangenzelani ngabanje lake lwasho angiunderstand mina bheka lapha kumaRoma chapter 9 verse 20 usenkingeni ngiyakutshela usenkingeni kodwa ngiyakutshela mina phuma wakudala uNkulunkulu wanelesi sikhumba esikhanyayo akazange akunike isikhumba esikhanyayo kodwa uma ungabhekile kuzoba amashadu kube amabala amnyama angasewuphinda suke wonakala umuhle kade uyindoni yamanzi yazi indoni yamanzi umuntu wesifazane odark idark beauty nanto igama lakho kodwa manje usukuxebulile isikhumba sekuqala izinto ongazazi nawe usola umdalo wakho kodwa ke uvula izandla uthi woza sithethe indaba thethana indaba xoxa naye isikhathi sisekhona usekulomhlaba sisekhona isikhathi hayi ngiyakutshela mina mntaka baba woza kuJesu uzomanikiniki uzokwakha ngisho makuthiwa ngabe usuyikhehle icwala sebuzakhela ikhehle uzofana nensizwe encane noma ngabe icwala sebuzakhela isalukazi woza kuJesu siyeke isinemfu ngeke sikusize ngalutho noma ngabe usebenzisa ngakuphi emzimbeni wakho siyeke luyeke lolu daka luyisinemfu ngoba uyosibhema esihogweni ungasafuwa yeke ukuhleba lolu limi lwakho lolu kumoya selivuvukile lukhulu likhuluma indaba uyolibona kahle usungale kwethuna kodwa usena isikhathi wozulungisa indaba yakho yeke ukuxoka uyaxoka asho amaXhosa athi uyaxoka
yeka ukuqamba amanga ukuxabanisa eminye imishado ibhidlikile ngenxa yakho waqamba amanga wabahlukanisa abantu ingane zakhona ziyahlupheka ngenxa yakho uzowuthola umvuzo wakho phuthuma uze kuJesu uJesu uyakufuna uJesu uyakuthanda eminye imishado ibhidlikile ngawe ngenxa yenkanuko yakho wafica abantu beyishadele kukuhle ngomthatha umfazi wendoda mhlawumbe udina ngomthatha wayibulala indoda navumelana nayibulala indoda uboshwanga waziwanga kodwa wayekhona ukhona uzohlala ekhona ingunaphakade wakubonayo usazolithetha icala uma ufika phambi kobuso bakhe noDavide walithetha icala ebulala uUriya wathatha umkakhe hey uNkulunkulu wenza imangaliso wathi noma esexolisile wathi ngenxa yokuthi uveza ithuba lokuthi izitha zami zingihlambalazi hey ungaliveza ithuba lokuthi ahlanjalaze uNkulunkulu ngiyakucela ungalikwenzi nje lokho mawusuze wazibiza ngomntwana kaNkulunkulu there is no turning back ungabuyela emuva hayi mawusuzibizile nje umntwana kaNkulunkulu ngenxa yalelo gama phikelela ukungena ngomnyango omncane ngenxa nje yalelo gama phikelela usuthe umntwana kaNkulunkulu wena ngithi mhlawumbe usho udlala kunezinto uzifuna noma ama benefits noma ufuna le ntombi ebandleni ufuna ukushada ufuna umshado mhlawumbe wawushada nje umshado wawukhohlisile wathi umntwana kaNkulunkulu kandawo yena uzoyenga ingane yabantu nabefundisi hlambuluka kuphumela obala mtshela unkosikazi wakho ukuthi ngangikukhohlisa ngikholwa mina ngoba zizovela ithelo ngeke sikha ama-orange esihlahleni sikalamula never so ziveze uzidalule kulonkosikazi wakho ukuthi wamrobha ziveze uzidalule kulo baba wekhaya ukuthi wamrobha wathi ukhulela ungakhulelwe ngoba ufuna kuthathe kwadlula inyangana usubona xa uyakuthatha impela ususesiphumile isikanti kade uqamba amanga asikaze size sibe khona azange nje size sibe khona uqamba amanga walutha ingane yabantu ngokuthi ukhulelwe mhlambe kulezi ingane ezila ekhaya enye yazo noma ephathi nendawo akusiyona yala ekhaya kodwa wasale esegwinya nje ubaba wala ekhaya wayondla wayikhulisa lokho ebhavumula lo lapha uzoyilanda njalo mina ingane yami utatazela umncengo uzomnika imali kuyahlusheka eminyango webafowethu usathana ubagqilazela abantu bayizigqila zesono ungavumi phikelela ukungena ngomnyango omncane zicebe vuma izono zakho zireporte noma ngabe umphumela uzothini ungasabi noma umphumela uzosho ukuthi uyashaywa noma umphumela uzosho ukuthi uyaphela umshado noma umphumela uzothini akunandaba uma uzongena ezulwini ngoba lolu sizi olululana lwesikhashana lusebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimulo esizoyithola ngale hayi lolu sizi lwesikhashana ngisho ungaxoshwa ekhaya kodwa uNkulunkulu ushintsha umxoshwa angabe umxoshwa kuwe funda besibili kuSamuel chapter 2 Samuel chapter 14 verse 14 kuthiwa uma sifa sifana namanzi angena kuqoqwa uNkulunkulu akasusa ukuphila kodwa uqamba amasu uthi umxoshwa angabe umxoshwa kuyena lifundo lezwe so ke bazokuxosha ngapha nangapha wenxa uthi uvuma izono zakho kulungile bakuxosha kodwa uNkulunkulu uzoqamba amasu ukuthi ungabe umxoshwa kuyena siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngevangeli asinikeze lona ekhaya lezwi ngevangeli asinikeze lona entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngisakhulumile ngalawo magama ngicacise lento wonke umuntu osegroupini usekhaya lezwi ngilalelisise wonke umuntu osegroupini usekhaya lezwi iemblem eyebandla kodwa awukho ebandleni awukho entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa usekhaya lezwi
Uma ke usufuna ukuba sentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa uyasho bese umukelwa ngomkhuleko omnandi ngendlela emangalisayo okwenza uhambele phezulu wazi ukuthi you are protected by the heavens. Amazulu akuvikela akubiyele wena ngokaJehova angikaze ngimbone okaJehova enqotshiwe. Uthi sengimdala ngaka angikaze ngimbone. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngithi angicacise wakhona abantu abathi ngisentabeni ngicela ukungena ekhaya lezwi. Mawuqala nje ungena egroupini ungena ekhaya lezwi. First step awukho entabeni kodwa iemblem noma iumbrella engimbozile yasentabeni. Mhlamba ngibeke kanjalo ngoba iemblem uyibona lapha yasentabeni. Ngangenzela ukuthi lidume ibandla ngoba kuzosuke kudume ikhaya lezwi kanti ikhaya lezwi livele ngebandla. Kwaqala ibandla wasekuvela ikhaya lezwi. Yebo namhlanje ikhaya lezwi lindlondlobele likhulu ngaphezulu kwasentabeni. Engane kunjalo nje kwaKristu. Jehova uNkulunkulu Baba udala indodana yakhe. Namhlanje waseyikhulisa ngaphezulu kwakhe ngoba likho igama elingaphezulu kwegama lendodana. Mawukhipha idemoni uthi uJesu Kristu inkosi lihlawula likubaleke. Kodwa mawukhipha idemoni uthi ngegama likaJehova aliphumi. So ke kunjalo ke namanje ikhaya lezwi lidlondlobele likhulu ngaphezulu kwentabeni ezala ikhaya lezwi. Siyakuzwa ke lokho engizama ukusho. Kufanele izinto zikaNkulunkulu zihamba kanjalo. Ngiyabonga mina ukuba nawe namhlanje. Ngiyambonga uNkulunkulu ngakho konke sesikukhulumile singalivulanga iBhayibheli. Ngizogcina ngalo ngilifunde ngoba ngiloko ngilicaphuna ngithi phikelela namanye amavesi amaningi engiwakhulumile. Phikelela ukungena ngesango elincane. uNkulunkulu bazi ukuthi izoba nje inkonzo yethu yanamhlanje. Zibhekeke ukuthi unjani. Zibheke ukuthi uhamba kanjani. Uhamba njengoba yena ethanda yini. Zibheke ukuthi ugqokeni. Ukugqoka kwakho ugqoka into ededela umzimba noma ugqoka into ebamba umzimba. Ukhangisa kubani lo mzimba wakho? Uadvertise kubani lo mzimba wakho? Angazi mina noma niyalazi liqiniso elithi esihogweni abantu abebedliwa bedlala inkanuko emhlabeni balala nenyoka. Ingena kuwe esithweni sangasese iyophuma la ithanda ukuphuma khona inezipikili lenyoka le. UJesu abathathelwa bona isihogo ibona babuya nale information. Impethu yakhona ayifi. Iyashisa njengeinsimbi. Ingena noma yapha esikhunjeni sakhe iphumela ithanda khona. Ingangena esweni iyophuma ekhaleni. Ingena esihlathini iyophuma emgogodleni ngoba ngeke uphinde usafa uzwa nje ubuhlungu. Ukhala uthi mayi khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Ngani na? Ngoba ungathandi nje ukulalela. Kwenzeka noNoah ememeze ethi uYesu uzamcola. Abangalinaka leli ikhehla. Nawe ke uzongalinaki inanti eliphambi kwakhe ikhehla. Uzongalinaki. Lokungihleka kancane. And phela ngizama ukukhombisa ukuthi it's not that serious. But thatha step is take a step. It's not that serious. Kodwa take a step ngoba wazi uhamba nini emhlabeni. Yabona le voice oyizwayo. Uyoyizwa ikuhlulela usushe esihogweni. Hawu kodwa Nkosi yami ngimlalela ngangani ubaba uNzibande. Hawu Nkosi yami ngibalalela ngani abanye befundisi. Mfundisi wami ebandleni lami. Ubususho. Ayizibuye lezi inkonzo. Hayi ngoba ziyobuya. Yazi bona indlela eziyobuya ngayo. Ubungasekho zokwenza. Phenduka mntaka baba. Ngeke kukusize ukungaphenduki. Ubuhlungu yobuza wedwa. Mhlawumbe usaba ukuphenduka. Usaba unkosikazi wakho. Ube neshwa ufe kuqala esihogweni asale phenduka yena angene ezulwini. Mhlawumbe usaba ukuphenduka. Usaba indoda yakho. Ube neshwa kushone wena nkosikazi. Uyosho esihogweni isale iphenduka. Iphenduke ngelanga lomngcwabo wakho kushunyayelwa. Ivele iphenduke. Isurrender. Ithi I surrender all to Jesus. Because we need to surrender bafowethu. Let us surrender everything to Jesus.
vula izandla zakho uyiphakamise usarende. So ngeke kukusiza ukusaba upartner wakho wala emhlabeni. Uzoma wedwa phambi kaNkulunkulu. Konke okusemhlabeni kuyadlula. There is nothing that is permanent on this world or even on this earth. There is nothing that is permanent. Ayakukho ngisho kodwa owenza izwi, owenza intando kaNkulunkulu uzoma kuze kube phakade. Intando kaNkulunkulu lokho kwenzayo. Ngiyabuza, kuyintando kaNkulunkulu yini lokho okwenzayo wena na? uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa. uNkulunkulu ufuna ukudunyiswa. uNkulunkulu ufuna udumo. uNkulunkulu ufuna abambone kuwe. Bayambona nje. Ngiyabuza mina, bayambona yini uNkulunkulu kuwe na? Njengoba uhlezi phansi nje ungayi enkonzweni ngesonto. Bayambona. Bani bebekwazi wena ukuthi ngesonto uyagqoka ube muhle uphathe iBhayibheli yakho enkonzweni. Usuhlaleleni manje? Yini into ehlalele ngempela? Baningi abashoyo bathi, "Hey, yabona ukukholo. Sayisize thina singazange siqale buko obani. Igazi lalo muntu lizobuzwa kuwe. Shiya phansi uhambe enkonzweni okhonza uNkulunkulu. Ukhohle ukuthi unkosikazi wakho uthini. Khohle ukuthi indoda yakho ithini. Khohle ukuthi ingane zakho zithini. Khohle ukuthi abazali bakho bathini. Bheka kuJesu ngomqalisi nomphelelisi okukholwa kwethu. MaHebheru 12:2. Masigijime sibhekile kuJesu. We need to run focused on him and him alone. Ayinezinye izinto. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyambonga. Ake ngifundeke sithi phikelela bese ngiyathandaza. Luka chapter 13. Siqala ukufunda kuverse 22. Wayesedlula wahamba imizi ngemizi nemizana ngemizana efundisa eqonde eJerusalem. Umuntu othile wayesethi kuye, "Nkosi, bayingcosana abasindiswayo na?" Wathi kubo, "Phikelelani ukungena ngomnyango omncinyane ngokuba ngithi kini abaningi bayakufuna ukungena bahluleke. Xa umninindle sukumile wavala eminyango. Niqala ukuma ngaphandle ningqongqothe eminyango nithi, 'Nkosi, sivulele.' Yakuphendula athi, 'Anginazi lapho nivela khona.'" Verse 26. Lapho ke niyakuqala ukuthi sasidla siphuza phambi kwakho. Wawufundise emgwaqeni yakithi. Verse 27 athi ke, "Ngithi kini anginazi lapho nivela khona. Sukani kimi nina nonke basebenzi bokungalungi." Verse 28. Lapho kuyokuba khona ukukhala nokugedla amazinyo nxa senibona uAbraham noIsaka noJakobe nabaprofeti bonke embusweni kaNkulunkulu. Mawusubabona koba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Mawusubabona oPaul. Mawusubabona oBabubhengu. Mawusubabona oBabuchiliza. Mawusubabona oBabungidi. Kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Ngoba uzobabona ngale awutshelwa into oyicabanga uyaphendulwa. Yovela umbone umuntu uthi awuPaul lo. Ake ngimphinde uverse 28. Lapho ke lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla amazinyo nxa senibona uAbraham noIsaka noJakobe nabaprofeti bonke embusweni kaNkulunkulu. Kepha nina nikhishelwe ngaphandle. Bayakufika bevela empumalanga nasentshonalanga nasenyakatho naseningizimu bahlale ekudleni embusweni kaNkulunkulu. Bhekani, bakhona bokugcina abayoba ngabokuqala. Bakhona bokuqala abayoba ngabokugcina. Kokugcina inkosi masiqhubeka sobuyela ku 27 no 28. Ake ngiguqe ngikhuleke simbonge uNkulunkulu. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga kakhulu, siyakudumisa ngezwe sesilizwile. Siyabonga ngakho konke moya ongcwele osukhulumile phakathi kwethu. Sisize, sikwenze, silalele. Siziphephise olakeni lukaNkulunkulu oluzayo. Siziphephise emlilweni, echibini lomlilo elivuthisa isibabule.
Siyabonga, nikela kuwena Nkosi abantwana bakho abalalele lenkonzo basize bathathe inqumo baphenduke. Nginikela kuwena uNkulunkulu wami ukuthi basize baye kulaka, baye kuhleba, baye kungcola, baye kubufebe, baye kuphinga. Bayeke zonke izinto Nkosi oxabene nazo ngegama elinamandla lika Jesu ophilayo. Usisa yilona loyo Nkosi esathatha isinqumo sakhe. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Siyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga mina, angiphezi. Angazi ukuthi ngabe ngikuphi, ngabe ngiyini ukuba ngimlalelanga. Udumo lonke lungolwakhe lumfanele. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu uyinkosi. Baba uNsibande usiyavalelisa.